Jesu kukaJahaziyeli, kaZakariya, kaBenaya, kaJehileyi, kaMathaniya umLevi, emadodaneni ka-Asafa phakathi kwebandla. Wathi, Yizwani nina nonke bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema, nawe Nkosi Jehoshafati. Usho kanje kini uJehova uthi, ningesabi, ningapheli amandla ngenxa yesixuku esikhulu, ngokuba impi ayisiyo eyenu, ngekaNkulunkulu. Baba, izwi lakho linguwe uqobo Nkosi, liphefumulelwe nguwe Nkulunkulu wethu. Yakha ngalo Nkulunkulu, profetha ngalo, yala ngalo Nkulunkulu onamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ufihle umntwana wakho Nkulunkulu. Ngisamile Nkosi ezokhuluma ngezwi lakho osuluyisile kithi. Baba wethu ongcwele, kuvele wena kungakhulumi yena, kepha makube nguwe Nkulunkulu phezu kwakhe, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Yona ncwadi yabazalwane evukile kumina ngogama lenkosi. Hey, bazalwane angizovutha ke ngogama lenkosi. Isihloko sakhona nje sithi ukunqoba kukaJehoshafati izitha Alibonga igama lenkosi. UJehoshafati ke bazalwane kwakuyinkosi yakule ndawo. Alibonga igama lenkosi. Kodwa into engangiyithanda ngayo ukuthi uyamsaba uNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Lana kuverse 1 sizwa kuthiwa kwathi emva kwaloko kwafika abantwana bakwaMowabi nabantwana bakwa-Amoni benabanye bama ish benabanye bamamehuni uJehoshafati beyokulwa. Alibonga igama lenkosi. Kufika abazalwane impi yaphesheya kolwandle. Alibonga igama lenkosi. Iza kuyena uJehoshafati. Alibonga igama lenkosi. Kodwa manje mina ngiyibuke ngathi ize kumuntu oronga. Alibonga igama lenkosi. Kufanele kona bona baye empini kodwa manje sebeze kumuntu oronga. Alibonga igama lenkosi. Verse 2 wakhona uthi kwafika abanye bamtshela uJehoshafati bathi usondele kuyisixuku esikhulu sivela phesheya kolwandle. E-Aramu beka sebeseHasasaboni Tamari eligida alibogama lenkosi. Labantu sebesendleleni beza kuyo le ndoda alibogama lenkosi. Sebeyamtshela ukuthi sebebamaphi nohambo lwabo. Haleluya. Hey bazalwane. UJehoshafati wayeseshawa luvalo. Wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lwabaJuda. Haleluya. Ngoba sezwile uJehoshafati ukuthi kuza impi, alibonga igama lenkosi ivela phesheya kolwandle. Kodwa manje sibuka kuverse 3 kunento ezimbili kuyena eyifikayo, alibonga igama lenkosi. Eyokuqala kufika uvalo alibonga lenkosi. Eyi bazalwane, kodwa indaba yokwesaba bazalwane, indaba yokwesaba bazalwane isuke isikhombisa ukuthi kukhona omunye umcabango osunawo, usucabanga ukuyishiya lento ohamba nayo, alibonga igama lenkosi. Kodwa yini into engiyithanda ngoJehoshafati ukuthi uma ufika umcabango, alibonga igama lenkosi, akamkhohlwanga uNkulunkulu. Wafika umcabango impela wovalo, alibonga igama lenkosi. Kodwa ukuthi abanye bezwe ababengakhona base sebemtshela ukuthi akasizame ngenye indlela, alibonga igama lenkosi. Ngoba uNkulunkulu wakho akazukusiza, alibonga igama lenkosi. Ngifuna ukusho ukuthi kunabantu esihamba nabo, alibonga igama lenkosi. Impela siphakathi nabo, kodwa manje into eyinkinga bayamngabaza umuntu esihamba naye, alibonga igama lenkosi. Into ekufanele thina sibe ngayo abazalwane isibindi, alibonga igama lenkosi. Bazalwane, uJehoshafati eseshaya luvalo, kodwa yini into engiyithanda ngaye, wayesebhekisa ubuso bakhe kumkhulu uNkulunkulu. Abazalwane, uNkulunkulu nanoma isiphi, nanoma isiphi isimo, kodwa kukhona uNkulunkulu esimkhonza abazalwane ongamavele sibona akaveli nento emikuphi, kodwa uNkulunkulu usebenza ngesimo. Akasebenzi nangeqembu, asebenza ngayo ilabo abakholwayo. Wayeseshawa lo mdlalo. Kodwa wabhekisa ubuso bakho kumfuni uNkulunkulu. Nakuleso simo ngifisa ukuthi funa uNkulunkulu wena. Oh, Ukusha wakusoyo kodwa imicabango yakho kusukusitha. Oh, hallelujah. Bazalwane. Oh, Nkosi. Avela athi kwelinye ilizwi ungayishiyi indawo yakho noma imimoya bakho isikuvumela. Kodwa indawo yakho kusuke uyikhohlwa bazalwane. UNkulunkulu uyakufika awukho kwi-position ayikho igama lenkosi. Kodwa asibonise ubuso bethu uNkulunkulu sibone ukuthi kuzakwenzakalani. Ayikho igama lenkosi. Oh, Jesus. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lwamaJuda. Libonga igama lenkosi. Inamandla le nkonzo. Libonga igama lenkosi. Eyi bazalwane. Eyi ukuzila ukudla bazalwane. Eyi ungabuka ngathi into edelelekile. Futhi uSathane kodwa ebheka ayitshontsha kakhulu le Oh, Jesus. Libonga igama lenkosi. Hallelujah. Eyi ubona kushaya ubuso uma kuthiwa kuzozila ukudla. Libonga igama lenkosi. Ayimnandi leyo nkonzo. Libonga igama Oh, Jesus. Uverse 6 wakho uverse 6 wakhona uthi wathi Jehova uNkulunkulu wobaba wena awusiye uNkulunkulu ezulwini awusiye umbusi wembuso yonke yabezizwe na esandleni sakho kukhona amandla negunya akakho ongamelana nawe alibonga igama lenkosi khumbula verse 3 khumbula verse 3 uthi wabhekisa ubuso bakho kumfuni uNkulunkulu alibonga igama lenkosi uverse 6 sewumthandazo kaJehoshafat alibonga igama lenkosi awubazalwane umthemba uNkulunkulu umthemba wathi Jehova uNkulunkulu wobaba wena awusiye uNkulunkulu ezulwini awusiye umbuso wembuso yonke bezizwe na esandleni sakho kukhona igunya nami kukhona amandla negunya akakho ongabelana nawo alibonga lenkosi awuthina abazalwane thina sivele sidlule emkhulekweni alibonga lenkosi sibe sesidlule alibonga kufanele thina sigcine uNkulunkulu alibonga lenkosi simkhulekele ngesineke alibonga lenkosi uNkulunkulu bazalwane uyakulindisa kwesinye isikhathi uthi uDaniyeli noma umbono ulibala kodwa uyalinda alibonga lenkosi noma umbono ulibala kodwa ulinda alibonga lenkosi isigcino umbono uzofika kodwa kufanele ulinde alibonga lenkosi nalesikhathi sakho alibonga lenkosi awusiye uNkulunkulu ezulwini awusiye umbuso wembuso yonke naye abezizwe esandleni sakho kukhona igunya namandla Oh, akekho ongamelana nawe alibonga lenkosi kukhona amandla sihamba namandla alibonga igama lenkosi sihamba nendoda bazalwane yanqoba ukufa alibonga igama lenkosi akekho noyedwa bazalwane ongakwazi ukunqoba ithuna alibonga igama lenkosi kodwa nguye uNkulunkulu abazalwane ohle emhlabeni wadela ukuphila kwakhe wadela umqhele owakhiwe bazalwane ngegolide wazothwalula ameva alibonga igama lenkosi athi umhlabeleli ngothando wathwala umqhele wameva nxa ngikuthanda kakhulu manje alibonga igama lenkosi Oh, Jesus. Uverse 12 wakhona uthi uNkulunkulu wethu awukubahlulela na ngokuba asinamandla ebusweni balesi sixuku esikhulu esisifikelayo futhi asazi ukuthi siyakwenze njani kodwa amehlo ethu akuwo. Hallelujah. Bazalwane, kuvuka-ke manje inkonzo yokuvuma libonga igama lenkosi Oh, Jesus. inkonzo yokuvuma ikhumbula masi kwi alibonga igama lenkosi indaba enkulu ukuvuma alibonga igama lenkosi mangabe siyakhumbula uHezekiya uNkulunkulu wabuza yena uHezekiya ukuthi lamathamba asengaphila yini na uthi uHezekiya mina angazi uwena waziyo alibonga igama lenkosi angazi mina alibonga igama lenkosi ngoba bazalwane kufanele singakuvezi ukwazi kwethu uNkulunkulu ukwazi kwethu kona kuzosaba uzohamba kusidukise endleleni kodwa thina abathi ukwazi uNkulunkulu alibonga igama lenkosi uthi uJehoshafati uNkulunkulu wethu awubahlulela na ngokuba asinamandla asinamandla ebusweni balesikhulu esikhulu esisifikelayo futhi asazi siyakwenze njani kodwa amehlo ethu akuwo usekunike indawo uNkulunkulu esimweni akusona futhi asinamandla phambi kwalesi sikhulu esisifikelayo kodwa amehlo ethu akuwo awazela bayamcela uNkulunkulu noma izinto sezifikela. i-situation obhekene nazo. Alibonke igama lenkosi. Amandla angezelwa ngesimo obhekene naso. Abazalwane basabasho konke ngawe azi ukuthi intombiso zokukhuphula lezo. Alibonke igama lenkosi. Zingahlasela izimo kodwa ngicela ukukutshela ukuthi esilandelayo uzosesenyuleka. Kulandela isimo esihlasela wena. Kulandela isimo ke amandla yakhula esimeni obhekene naso. Hallelujah. Alibonke igama lenkosi. Evangelini akuhlezi kukuhle. Oh, hallelujah. Evangelini akuhlezi kukuhle. Oh, Jesus. Lapha ngikhonza khona khona umnini wami wendlu athi evangelini akukhonza ushukela. Oh, hallelujah. Asidli ushukela kuphela evangelini. Kodwa nokubi ngasekulindele bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Ngiphinde ngithanda u-14 wakhona. Bese kuthi kwathi kwase kufika umoya kaJehova phezu kwakhe kukaJehazeli. KaJehiyeli kaMathaniya umLevi emadodaneni ka-Asafa phakathi kwebandla. Verse 15 wathi yizwani nina nonke babaJuda. Sekuyimpendulo-ke manje, alibonke igama lenkosi. Sekuyimpendulo yomthandazo kaJehoshafati. And futhi nalapho Jesu uyadlula ekusabeni kaJehoshafati bese ephendula, alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Bazalwane. Uthi wathi izwani nina nonke babaJuda nabakhileyo eJerusalema nawe Nkosi Jehoshafati. Usho kanje kini uJehova uthi ningesabi ningapheli mandla ngenxa lesi sicubu esikhulu ngokuba impi ayisiyo yenu ingekaNkulunkulu. Ngibonga lenkosi. Ningesabi bazalwane. Ningesabi isimo enibhekene naso akusona sena ngibonga lenkosi. Kahle kahle uNkulunkulu meletha thina bazalwane meletha isimo kuthina ufuna thina sizoveza yena esimweni. Ngibonga lenkosi. Noma abantu sebesho konke ngawe noma sebekhulume konke ngawe kodwa thina masingaphenduli nguye wakusiphendulele lengama lenkosi nasesimweni futhi masingabi nguye wakusiphendulele lengama lenkosi. Hallelujah. Asiyibulwa thina asiyibulwa ukhona uzosibela Oh, bazalwane. Jesus. Izinto zonke ziyamlalela uNkulunkulu athi umhlabelele nayibonga isiphi na isimo sona siyamlalela nayibona isiphi le nayibona nayisiphi na isimo ebujesu siyamlalela nayisiphi na isimo yena nayisiphi na isimo Jesu siyamlalela nayisiphi na isimo Jesu nayisiphi na isimo sona siyamlalela. Sinegunya bazalwane, uzwela ukuthi kunegunya esandleni sakho khona manje. Othatha nawe, Oh, Jesus. Zanyana zihlala zithe nodolo amaphelo ezulu laphakamsalona leli gama alibona igama lenkosi kushingelosi zithe nodolo azithe nesabeni sebazulweni alibona igama lenkosi. Hallelujah. Esandleni sakho wena Nkulunkulu kunegunya singoba ngawo labantu noma bangabantu noma abantu bona bangasingabazi noma bangasho konke kodwa thina sihamba namandla negama lenkosi noma bangakhuluma konke abathandayo thina siphethe amandla siphethe izinto nezinye akwazi igama lenkosi. Jesus. Hallelujah. Angiyithande kakhulu le ndawo uthi esandleni sakho Nkosi awukhona ibheke. Angiboni igama. zethu, asibonge nangokuhlakanipha kwethu, kodwa sivulele uNkulunkulu indlela. Alibonke lenkosi ebelivula abantu bengasebenzi ayivule basasebenzi ngokuthakathi ebani Hallelujah. Nisiphi na nisiphi?